Siyakuthokozela kakhulu ukukhuluma nawe. UNkulunkulu akakunike ubusisiso. Okubalulekile nokufanele ukuthi-ke uqiniseke ukuthi inamba oyisebenzisa uma ungena umlandeli. Kanti ungumlandeli inamba oyisebenzisa ku-9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela. Ungawasebenzisa ama-SMS, ungawasebenzisa no-WhatsApp. Sibheka la uphupho elikaJoyeliphi Zuma. Okubike ngoJoyeliphi, uJoyelaka angazi noma uJoyeliphi. Vele njengegama ukuthi-ke pastor uphupha amanesi amabili. So that's the thing, akabingelela akaceli. Uyangena nje comment section la ku YouTube uthi ke pastor uphupha amanesi amabili ukuza kwenye video. Uyabuya futhi kwenye another video, a different video uthi mina pastor ngiphuphe amanesi amabili elapha ejabule. So yena kubhlungu noma kumzwisa ubhlungu ukuthi engabingelela ecele. Nganza kwethu anikhulumi nerobot. Logo should just sink in kumuntu nomuntu ukuthi ukhuluma nomuntu ubingelele ucele. Yabona? Uphupha kumhlengikazi yini inesi? Inesi umhlengikazi. Inesi umuntu osiza abantu abagulayo ezibhedlela noma emakliniki. So njoba inesi kungumhlengikazi ngesizulu, umuntu osuke ehlenga impilo zabantu ngolimo oluqondile. So ngokwesintu ke inesi lingaphusheni uphupha inesi ngaba isidalwa noma nje umuntu in general. Kanti ke asenze kanje. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha la umhlengikazi kuphauluhle uma umbona. Lokhu kusho inhlanhla nokusondela kwesidalwa esiwusizo futhi esihlambulukile kuwe. 2, futhi uma uphupha umhlengikazi kuphauluhle uma umbona. Lungabe lushokela ukulindela inhlanhla nokuthola usizo olukhulu nolubalekile oludingayo kuNkulunkulu. NgokaJohani 20:12 wabona izingilosi ezimbili zembethe okumhlophe sihlezi. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha futhi umhlengikazi kuphauluhle uma umbona. Lungakhomba inhlanhla yokuhanjelwa noma yokuvakashelwa yingelosi kaNkulunkulu. KumaHebrew 13:2 ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba ke ngalokho abanye bangenisa izingelosi bengazi. 2 or 4, futhi uma uphupha umhlengikazi kuphauluhle uma esebenza ephithizela ezomsebenzi ngoba lokusho kungakhomba ukuthi isimo sakho sizokuba ngcono futhi uma ugula uzolulama maduze. Futhi kuleyo nkinga usuke unayo, usuke uzophuma. Uma ugula uzolulama, isimo sakho sizoba ngcono sempilo. Exodus 2:20-7 udadewabo wayesethi kuye, indodana zaFaro, ngihambe ngikubizele umzanyana kuwo amaHebheru kuba ke ancelise ingane. So number 5, yenza futhi ngesikhathi ngokujwayelekile uma uphupha umhlengikazi kube uphauluhle uma ewusizo esiza wena noma esiza abanye abantu ngoba lokho kungakhomba ukuthi uzungezwe abantu abamnene wena futhi abawusizo olukhulu noma bazokwazi bekusize. 6, kwesinye isikhathi uma uphupha futhi umhlengikazi kuphauluhle uma ewusizo noma ekusiza noma esiza abanye abantu. Lokho kusho ukuthi izingilosi zikaNkulunkulu zikuzungezile futhi zizokusiza zikuhlenge ezinkingeni noma ekuguleni kwakho. NgokukaLuka 4:10 ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakulayeza izingilosi zakhe ngawe zikulinde. Kanti amaHubo 91:11 ngokuba uyakuyaleza izingilosi zakhe ngawe zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Number 7, ngokwesintu uma uphupha futhi umhlengikazi kuphauluhle uma ekusiza. Lokho ngabe kukhombe nje izidalwa zakho ezinawe futhi eziwusizo kuwe noma ukuthi idalwa zakho zinawe futhi ziwusizo kuwe. Yabona? Siyabonga. Be blessed. Kulela